Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Kwethulwe inyanga Eyabesibhuda lisenkantolo lomhlaba kwaMpumuza kanti ke kwethulwe eyamanzi kwaNongoma. Lezi zindaba ze1KZNTV kanti ke uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane sanibona. Kwethulwe ngokusemthethweni inyanga yabesifazane esifundazweni kwaZulu Natali ekhuluma lapha ungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kuleli uLindiwe Zulu uthi la kuleli lisenesikhathi lapho lidinga abesifazane abazoza noguquko emphakathini abaphila kuyo bephinde bebambe iqhaza ekuthuthukiseni elakuleli. Lo mkhankaso ke wethulwe ngaphansi kwesiqubule esithi iqhaza labesifazane exazululeni inkinga yokushoda kwamandla kagesi. Njengoba elakuleli libhekene nenkinga yokushoda kwamandla kagesi kudingidwe ngeqhaza elingabanjwa yimbokodo ekuqhamukeni namasu angalekelela kule nkinga. Namuhla kwethulwe ngokusemthethweni inyanga ebhekiswa kwabesifazane nalapho ke kudingidwe ngomzima obusabhekene nabo ibanga asebelihambile ukuzithuthukisa kanye nokuzibonakalisa nokunye. Ekhuluma lapha ungqongqoshe omnyango wokuthuthukiswa komphakathi kuleli uthi ke abesifazane basathwele kanzima emkhakheni yahlukene. Women, it has always been a struggle to be given the opportunity or take the opportunity. I think women must be able to occupy the spaces themselves because at a party political level, we all know that we in the selection of women to parliament, to legislatures at all levels, we vote, we have due processes that need to, but whenever there's time to ensure that women are also voted to into these structures and decision-making structures is very difficult. So when we talk about the exclusion, we talk about political exclusion, social exclusion, economic exclusion. Premier was talking about the fact that many deals are made at the golf course. But the environment is such that it's very difficult for women to wake up and go and play golf the whole day because they have to take care of children, take care of family, take care of all that, and therefore there's a need for the creation of an environment that is enabling. Elakuleli lisabhekene nengwadla yokwela nesihlava sokubulawa kanye ke nokuhlunyezwa kwabesifazane nezingane nokwenza ke izibalo zalamacala zibe phezulu kakhulu kanti isifundazwe kwaZulu Natali sinamalokishi angamanye abalwa nahamba phambili ngalokho kuleli. UNdunankulu udaluleke ukuthi nakuba uhulumeni enazo izinhlelo zokulwisana nalokhu kubukeka izingenele ukuthuthukisa abesifazane kakhulukazi endaweni zasemakhaya bazoqhamuka nezinhlelo eziqondiswe ngqokubo. Kule nyanga sizoba nama workshop ahlukahlukene, soba ne workshop yokufundisa abantu besifazane ngetechnology nogogo ngoba saqala ngonyaka odlula ukufundisa ogogo into ze technology ukuthi ugogo angakwazi ukuthi adayise ama data bundles ehlalele kwakhe akimali anga rely kumali yepension kuphela. Indaba ze energy ngikhulumile ngazo, sofundisa nangodaba lokuthi ama opportunities akhona la kwaZulu Natal womnotho ukuthi eziphi indawo ezizokwakhiwa amapha amanye amathuba akhona inkampani ezizayo eziza namathuba ekufanele abantu besifazane bazi nabantu abasha ukuthi bazi ukuthi kunalama opportunities azoba ekhona. Si nawo nama exhibitions esoqhubeka nawo lapho sikhombisa khona izinto ezinhle ezenziwa ngabantu besifazane eindaweni ezihlukahlukene ngoba kuyaba nenkinga ukuthi abantu besifazane abana indawo yokukhombisa izinto zabo izinhle abazenzayo. Ingakho sizama ukuthi sibe nale website abazokwazi abantu ukuthi bafake izinto zabo abazenzayo, sikwazi nathi ukuthi sibasize ukudayisa izinto zabo eindaweni ezihlukahlukene. Kuzokhomleka ukuthi elakuleli lizosingatha inkomfa ebizwa ngeBRICS maphakathi nenyanga ephezulu. Omunye wabagqugquzeli bayo uvezeke ukuthi ngenxa yegalelo yabesifazane bakuleli kwiBRICS banqumeke ukuqalisa izinhlelo ezibandakanya abesifazane njengoba zingekho ezikhona. South Africa has provided tremendous leadership within BRICS. And this year, Minister Zuma put forward the idea that we must create a women's platform. We don't have a women's platform within BRICS. And we have now formalized that, and she called the first meeting of ministers responsible for women within the BRICS family, and this is the first time it's been done. Secondly, we have formalized the concept note
to create a permanent women forum, and that will be launched during the summit. Another very important outcome of our chairing is the formalization of the youth track. We don't have a formal youth track. We had the youth summit here in Durban about 2 weeks ago, very successful, and they adopted the charter to create the BRICS Youth Forum, and that will also be launched at the summit. Abebeyingxenye lolu hlelo bazwakelise uvo lwabo ngale nyanga. Kulama conversation yiwo aba ne-impact kuyo growing yakho. So i-opinion yami about today, I think we still have a very long road to go, because the GBV is very yinde kakhulu. Iqala kudala bingakhulunywa, manje siyakhulunywa kodwa futhi ayikhulunywi. So I think ukukhuluma la mhlawumbe abantu besifazane mhlawumbe if bebona sidiscussa as abantu besifazane live on TV, on radio stations, maybe bazothola lokho ukuthi okay, so nami ngakwazi mhlawumbe ukukhuluma nomuntu kanje. Umuntu la ikhona kukhulu angakwenza okukuthuthukisa yena from ekhaya kuphinde kuyoba nje ngokwegaba zelizwe. Uyayibona le nto because ngitshala emakhaya namhlanje ngiyazi ukuthi lokho okuncane ngitshalayo ngingakahlanganisa nokamasibani emva kwalokho ebese siba nalento yokuhwebelana izwe liphela ngane yami. Ezindabeni ze-KZNTV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Ziphume ngobuningi bazo izinsizwa kanye nomphakathi wonkana wesizwe sakwaZondi kwaMpumuza ukuyokweseka inkosi umntwana omkhulu uKhethukuhle Zondi enkantolo. uZondi ufakwe enkantolo ngabantu abasikelwa umhlaba yinduna okubikwa ukuthi ke isixoshiwe esikhundleni. Ngokusho kwaZondi, ukusikwa kweziza lokhu kwamiswa kule ndawo yasemafakatini, kepha ke induna yaqhubeka yakwenza ngaphandle kwemvume yenkosi. Kwathi uma beyalelwa ukuba bamise ukwakha bavuka umbhejazane bahlabela enkantolo. Amakhosi ke asemgungundlovu eholwa uhlala inkosi uPhumlani Majozi abephumile kuzokweseka inkosi yesizwe sakwaZondi enkantolo. Beziphume ngobuningi bazo izinduna kanye nezinsizwa ukuzokweseka inkosi yesizwe samaMpumuza enkantolo. Lokho kuza ngemumva kokuthi umkhandlu ufakwe enkantolo ngokubikwa ukuthi wabe eyinduna kanye nalabo kubikwa ukuthi basikelwa umhlaba. Izinsizwa zifunge zagomela ukweseka inkosi. Lokho kusiphathe kabi thina siyinduna zensizwa. Akukho kahle kahle ukuthi unkosi wethu simhlonipha ngaka abizwe enye indoda ngomnomzana. So lokho nje kusiphethe kahle kuyasidina. Singafa nokufa siphela inkosi yethu. Inkosi uKhethukuhle Zondi uthi batshelwa abantu ngaphambi kokuthi baqale bakhe, kanti uthe njengamanje bese beqalile ukwakha abanye izindonga besezimile. Into eyenzeka la ngo-2020 kwaMpumuza kwahlala umhlangano wesizwe nomkhandlu nomndeni. Kwavunyelwana ukuthi ayikumike ukubeka kwabantu. So kuthe ngo-2021 kwanabantu ababekwayo emafakatini bebekwa induna izenzela yona ngaphandle kwesinqumo sesizwe nomkhandlu. So umphakathi ube usubamisa ke labo bantu ngingakafiki ke mina ngaze ngafika nami ngayakubona ngabamisi. So sema sesibamisile ke labantu salikhuluma udaba labo base belithatha ke sebeliletha enkantolo. Abantu kade sebakhile, abanye baseyindongeni, abanye besefake nama-roof, kodwa beqala bakha nje bakhuza ukuthi lento abayenzayo ayikho emthethweni. Usihlalo wamakhosi emgungundlovu inkosi uPhumlani Majozi uphawulile. Le ngqinamba ebhekene nayo amaningi amakhosi othola ukuthi anayo lenkinga ekhona, othola ukuthi endaweni zawo udayiseka imhlaba ngendlela engekho emthethweni. So ke manje ke nathi sithe hayi asize la sizoyiseka inkosi ngoba ngempela nathi lento iyasithinta lezi zinto ziyenzeka ngempela endaweni eziningi emakhosini. Kanti oyinduna yamakhansela emgungundlovu uthi lesenzo siphazamisa ukuletha kwentuthuko. Inkosi iyasho kahle ukuthi ke indawo isiselele intuthuko ukuthi kwakhiwe intuthuko, whether qhamuka imall noma qhamuka ama-library or any form of intuthuko. Induna isinyathelo esenzile siwahlaze kakhulu amaMpumuza, siwahlaze ngendlela emangalisa amaMpumuza nje ubona nje la adine aganunu wabo. Sizwile ukuthi inkosi kade yayizama ukuthi ke ngoba ngathi induna lekhunywa ngayo yayicova kakhulu inkosi bisizama ukuthi ke ikhiphe le nduna, yiko ke induna isithatha isinqumo sokuthi ke iyise inkosi enkantolo. So lokho kusiphatha kabi kakhulu ukuthi induna futhi esolakala ukuthi ke ikhansela, induna futhi esolakala ukuthi ke iseqembini elithize ebibekwe inkosi kodwa ikwazi ukuthi ithathe
inkosi yesizwe isenkantolo asazi ukuthi ke sizokumisa kanjani but siyafisa nje ukuthi lesimo silungiseke uma ukuthi leyo nduna isakhona emhlanganweni wenkosi inkosi vele ithatha isinqumo sokuthi le nduna isule emkhandlweni wenkosi. Icala lihlehlisiwe ukuze kuzofakwa kabusha amaphepha kanye nezincwadi ezifungelwe ezindabeni ze1KZNTV ngu-Eyabesibhuda ngisemgungundlovu. Umphakathi kaNongoma kwaMandlakazi usukushayele ihlombo kwethulwa kohlelo lokuphakwa kwamanzi okulindeleke ukuthi ke liphakele izindawo eziyishagalombili olwethule ngokusemthethweni yimeya yesifunda iZululand uThulasizwe Buthelezi. Ushenge wethule usonkontileka omusha ozoqhubeka nalomsebenzi ngemuva ke kokuba owabe enikwe wona phambilini wawulaxaza phansi ungakaphothulwa. Lolu hlelo ke kulindeleke ukuthi lube seliphothuliwe ngoNhlaba wangonyaka u2024. Uphume ngomningi bawo umphakathi kaNongoma ngaphansi kobukhosi bakwaMandlakazi ngenkathi imeya yesifunda iZululand uThulasizwe Buthelezi ezokwethula ngokusemthethweni uhlelo lokuphakwa kwamanzi kulomphakathi. Imeya ithi ingaphezulu kwezigidi ezingama200 imali eyabelwe lolu hlelo. Amawadi amaningi azohlomula ngokuthi kufakwe ompompi emakhaya. Singabala uward 4, sibale uward 6, sibale uward 20. Phakathi kwamawadi azohlomula ngama-projects angaphezulu ka-200 million uma usubala imali esiyonke. Umphakathi ke obulapha uthakasele kakhulu umsebenzi owenziwa umasipala waseZululand ngokuthi bathi noma abanye bengakawaxosha amanzi kodwa ipipe sebeyalibona liyeza abanye ompompi bazongena kusukela namhlanje. Ngakho ke umphakathi ujabule kakhulu ngohlelo namhlanje. Kanti ke kusaqhubeka umcimbi wokwethula kwalolu hlelo kube sekuvela izindaba zokuthi umphakathi waseSovane khona kwaMandlakazi usuvala umgwaqo ukhala ngokwentuleka kwamanzi namanzi awabanga kanye nemfuyo emfuleni. Imeya uButhelezi ibe isinxuso ukuthi umphakathi ubekezele njengoba kusahlelwa ukuba kuhlinzekwe umphakathi ngamanzi. Siyabacela abantu bakithi ukuthi babekezele. Uma iproject isaqhubeka bengayixhumeli amanzi ngokwabo ngoba lokho kuphazamisa wonke umsebenzi ozosuke wenziwa, kuphazamise nomthamo wamanzi osuka uye emphakathini. Ngakho nje basuqaliwe uhlelo lwachazwa ukuthi lizoqala kanjani. Siyabacela abantu bakithi ukuthi babekezele, babambisane namakhansela, babambisane nosonkontileka. Amanzi ayogcina efikile kuzo zonke indawo ezihlonziwe. Induna yesigodi saseManqeleni umntwana uBusi Zulu ube senxusa umphakathi ukuba uvikele impahla esukelethwe uhulumeni ingacekelwa phansi. Ukukhuza izinto ezifana nalezo sibhekene kakhulu nakho thina zinduna. Izinkinga nje ezifana nokubhobozwa kwamapayipi izona nkinga esizibhekelele noma kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi uthi uyangena uyayikhuza into uthola ukuthi sebengathi ungenela izinto zepolitiki kodwa asiphelile amandla. Siyathemba ukuthi futhi sisazoqhubeka sibambisane senze namakomiti eindaweni zethu ukuvikela impahla esisuke sinikeziwe ukuthi ingacekeleki phansi. Esinye sezakhamuzi umncedisi iziqhube beziyingxenye yabantu ade bethamele ukwethula kwalolu hlelo ube esekhala ngokwentuleka kwamanzi ababhekene nakhe eManqeleni. Waphinde ke wenxusa ukuba umphakathi uvikele izinkontileka ezisuke zizofaka amanzi ukuze umsebenzi uzophothuleka. Isimo samanzi la endaweni yase-Ward 4 eManqeleni nje kakhulu. Inkinga enkulu indaba yamanzi, amanzi awekho. Njengokuthi manje izingane noma ibesikoleni zihamba zokha amanzi ehosheni, umphakathi nje wala unenkinga yamanzi, amanzi awekho kule ndawo. Yikho ukuthi uma namhlanje ulokhu umhlonishwa umeya ezothula usonkontileka kuzoba ngcono isimo samanzi ngoba amanzi kule ndawo awekho. Inkinga nje yamanzi kule ndawo awekho. Uhlangana nemncwango ngosihlalo weNongoma Construction Forum ukhuthazeka usonkontileka abasafufusa kwaNongoma abahlomule ngomsebenzi kulolu hlelo ukuba bewenze ngendlela umsebenzi. Siyabonga ke sabelweni imali abasiphesona kulonyaka ukuthi ke cha inkampani ezohlomula zengizi more than 20. Siyabonga ngalokho. Sithi ke nawo nathi ke thina bosonkontraka abancane siwenzeni ngendlela umsebenzi. Njengoba phela sikhalela njalo kumeya. Nathi ke siwenze ngendlela umsebenzi. Nathi ke mphakathi sisebenze phela umsebenzi siwenze ngendlela esezingeni lonjiniya. Sithi kasithokoze kakhulu
sekuyaqala ukuntwela kwaNongoma amanzi ke seyaqala ukuvela ukukhomba ukuthi ngapha kwaMandlakazi asezoba maningi asemaningi phakathi usuwacosha. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni kwaNongoma. Ake sithi khulukuqushuyi ezitolo sihlangabezana kanjani futhi masibuya. Sekubingelela sekwamukela mongabe usanda kusijoyina nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwethulwe inyanga Eyabesibhuda lisenkantolo lomhlaba kwaMpumuza kanti ke kwethulwe eyamanzi kwaNongoma. Obambe njengejaji uSanele Hlatshwayo eceleni lokubulawa kwekhansela leANC eThekwini uMinenhle Mkhize kwizethulo zakhe uveza ukuthi efakazini obethulwe uphiko lwezokushushisa buveza ngokusobala ukuthi umxolisi Cabashe uyena wabulala uMkhize. Lokhu ke kuvele namuhla enkantolo kaMantshi eThekwini njengoba ke bekuphuma isinqumo sejaji ngokubulawa kaKhabazela. Ngesikhathi ijaji lenza izethulo lincome kakhulu abaphenyi ngendlela abalandela ngayo uphenyo lwabo ngesikhathi uCabashe eboshwa. Okunye kuncomile ubufakazi bavumandla mini yena owekade ekhona emotweni kaMmangalelwa beka nommangalelo wesibili njengoba lo wesibili yena agcine ekhishiwe ngesonto ledlule ngoba lithi ijaji abaphenyi bahlulekile ukuveza ubufakazi bokuthi ummangalelwa wesibili wayekhona ngesikhathi ukhandwa itulo lokubulala uMkhize. Kuzokhumuleka ukuthi uMkhize wabula ngoJanuwari ngonyaka odlule kade ephuma kodlala ibhola kanti into evelayo ukuthi umxoliso kuyena ogcinelwa hle icala lokumbulala wacela ukwehla emoteni ehamba nabangani bakhe abathathu emva kwalapho kwabe sekuqhuma isibhamu. Kwizethulo ezenzakalile kuphinde kwavela ukuthi bese kade kunezikhawu eziningi kade efunelwa amacala otholakala nezinhlamvu engekho emthethweni nesibhamu esingekho emthethweni kanjalo nokutholakala nemoto ekade intshontshiwe. Umndeni selokhu waqala ukuqula leli cala ulokhu ukhona enkantolo into ayivezayo ithi nakuba ummangalelwa imlahlile icala kodwa kwamanje basakholwa ukuthi kukhona basangaphandle babekhandele leli tulo njengoba umxolisi bekholwa ukuthi bengamazi uMkhize. Angeke siphike lokho ngoba vele wayekade esitshela wayekade engafihlile vele ukuthi malume uma kwenzeka okuthile nize nazo ukuthi lento ayisuki la engakakhethwa nokhetha kuba yikhansela wayeyiveza lenkulumo ukuthi kukhona abambangisayo akuba ingane yakhe enye ibihlala lapha kimi esikhaweni kweza athi usisi mangitshela ukuthi kunemhlangano ngamasonto yama BEC ama branch lawa kaKhongolose asho ukuthi bese kuvalwe ngisho iminyango kuxatshano abantu bemvuma kodwa kukhona khona la kwabo abangayiboni lendlela ebona umphakathi singeke rule out ukuthi kukhona okungalunganga kwezombusazwe. Isikhathi ithimba lezindaba likhuluma nomama kaMkhize kade sikuphume isinqumo sejaji uveza ukuthi kunezinto eziningi abe-ANC aseke bagibele ebhokisini abangayivezanga sekade zenzakala mangabe kubanje imihlangano yamagatsha. Uthi akangabazi ukuthi ukukhethwa kwengane yakhe esikhundleni sokuba yikhansela yikona okwenza ukuthi abulawe. Uthi kummangazayo nasafuna izimpendulo zakho ukuthi asemaningi amakhansela abakhona kuyona leya ndawo kodwa wonke asaphila ekugcineni ingane yakhe mayisingena yabe sibulawa. uCabashe uzobe segwetshwa osukwini lakusasa. Kutebogo Sibisi kwezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngisenkantolo eThekwini. Abephume ngobuningi amadoda asemdlovane maphakathi neLikamthaniya njengoba imeya yalo masipala wesifunda umzinyathi uPetros Ngubane ibize imbizo yokudodisana phakathi kwabantu besilisa besuke kubeni ngabafana kuya ke ebudodeni. Lokhu ke kwenziwe ngenhloso yokuzokhulumisana namadoda nendlela ke yokuziphatha kakhulukazi njengoba abantu besilisa sebengene kakhulu kwinkohlakalo. Azwakalisa intokozo amadoda asemdlovane esibayeni samadoda enhlala kahle ngezimfundiso abazitholile usizwe cebekhulu uthi ufisa imicimbi kanje ihlala ikhona. Siyathokoza kakhulu nje umcimbi benamhlanje iyakhulukazi thina nje abantu besilisa ithuba elingandele bani selitholile ukuthi ke sizokhuliswa ngendlela yokuziphatha kwamadoda. Siyabona kuhlangile nje okwenziwa yiwo amadoda sigcina sesithuke kasonke. Esicabanga ukuthi imbangela ikona ukuthi
masikhula silithola ithuba lokuthi sifundiswe abanye sikhula singenabo baba ubudoda sibuthola ngendlela bese sifunda into ezirong sigcina sesihlukumeza abantu besifazane silimaza nezingane zethu kaze engayithini sibavikelayo emathuba njena nje siyawadinga nje kakhulu ukuthi ngabe uma imicimbi kanje ngoba ungagcini ihlezi ikhona izosiqhuquzela izosakha ezamadoda siyathemba nesizwe singabuya sakhana nje samaZulu nakwazi inye inhlanga nje sikwazi ukuthi igama lamadoda singalihuduleli phansi. Khona manje imeya yesifunda uMzinyathu Petros Ngubane uthi amadoda asephelelwe isineke sokwenza imisebenzi yawo. Asithathelele ithuba sikhulume namadoda lapha eMvoti ngenxa yezimo ezibonakala ukuthi azizinhle kahle ikakhulukazi lesi sikhathi sithola ukuthi igxilele ngakithi eMvoti. Phela kuyazi ukuthi indoda iyinhloko yekhaya futhi indoda yiyo ngempela evikela umndeni wayo nabantu abayo. Kodwa siyakuthola ukuthi kuya ngokuya amadoda ephelelwa yilesineke somsebenzi yayo ebheke imisebenzi engasizi imndeni yayo engasizi futhi nendawo ahlala kuyo. Indoda ibalekile ekhaya emzini wayo, ibalekile esigodini, uma kuselokishini ibaleke emgaqweni, esitaladini. Ibalekile indoda emsebenzini, ibalekile labesebenza nabo nalabephila nabo. Ibaleke kubo bonke ayona indoda nje kuphela yasekhaya. Ukuyiphatha kwendoda kulindele ukuthi kube indoda eqotho, nendoda elulekayo, nendoda futhi ekwazi ukuba ikhulume ngokwakhaya. Kanti omunye amalungu omphakathi uveza ukuthi izinto ezenziwa amanye amadoda zidicilela imizi yobaba babo. Sithokozele kakhulu ngoba ubuzosikhulisa usakhe ukuthi sibe ngobaba banjani kusasa. Basisize kakhulu ngoba into esibukayo ukuhlwebhulwa kwabantu besifazane nesingane. Kubuhlungu kakhulu uma ubona sekudlwengulwa ingane na 7 years, ingane na 10 years, even ngisho na 20 years umuntu esedlwengulwa. Kuba buhlungu kakhulu asiphathe kahle ngoba uhuduleleka igama lamadoda phansi, uhuduleleka nje imizi yabantu phansi ngoba umuzi nomuzi unomnumzane wakhona and mase kuphatheka kabi isibongo sakhe lo muzi usuhuduleleke phansi. Uqhube ngokuthi uyafisa ukuba abantu besilisa bewulalela umyalezo. Siyanxusa ukuthi njengoba sibizwa kuyona yonke imihlangano imbizo ezenziwayo sikwazi ukuthi silalele kwakheka imizi yethu kusasa ukuthi nathi kusasa kufuna siba amadoda kanjani, siba abanomzana abanjani. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisenhlala kahle. Ake siphinde futhi siyezitolo sihlangabezena kanjani masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ke mongabe usanda kusijoyina ezindabeni zethu namhlanje nazi izihloko esithize ezihamba phambili. Kwethulwe inyanga Eyabesibhuda lisenkantolo lomhlaba kwaMpumuza kanti ke kwethulwe eyamanzi kwaNongoma. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.68 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22.74 maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u19.51 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$1,956.77 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$84.99 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezimidlalo. Umgadli wasesiswini u-Orlando Pirates uMiguel Team uthi ijezi labo elisha kule season kumele banqobe ngale zindebe ukuze beyohlale bekhunjulwa ngalo. Lokhu kusho ke ngekathi kwethulwa ngokusemthethweni ijezi lezimnyama ngenkani elimnyama ke neliluhlaza nokulindeleke ukuba legijime ngalo kule season ka2023-2024 ye-DStv Premiership. Leli jezi ke lamukelwe ngezindlela ezingafani kubalandeli baleli qembu ezinkundleni zokuxhumana. Kulesigaba ke sibhekele isimo sezulu esingalindeleka.
Zulu mnyama ndlela zimhlophe ziyaguqa besikuphathele zona namhlanje sihlangabezena kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.